Ungizwe Mchunu wayengibiza ngesitabane, niyambona wenzani? Isesheli segcokama esasimbiza ngesitabane, niyawabona amahlazo aso. Ayi, ngithi dudu nje emndenini waMchunu nakuwelile kakhulukazi. Ungizwe bayamthinta madoda. Hawu, ihlazo leli ngilibonayo. Kanti uyinsimbi edla ezinye wobiza mina ngesitabane nje wawungifuna. Cha ngi-straight mina ngeke uze ungithinte wezomgqakazo. Khohlwa. Hawu wezwa kuthiwa itabane inemali usuthi awuyozama. Anamali-ke lo mkaba lo ume naye lo uyambona izisu zenu nje lezi zisu lezi gcwele nje amakaka akunamali la. Gcwele itshe lentaba nje la. Awuzama ngezinye iy'ndlela mfana. Khohlwa. Awu! Uthule nje kulezi nsuku bakuthinte bakuthinte ngemuva kwaqhuma amaphazi. Ngiyabona usalapha amaphazi lawo. Hey wange hey wangihlasa. Oh, izwe lonke seliyabona ukuthi ubani isitabane.